Lesgeza indaba ze-1 KZN TV ifundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Ube impumelelo umgubho welembe kanti sibungaze iminyaka esasemtshezi. Bebe ngangozulu emakheni abantu bekade bethamele kumkhosi welembe walonyaka obubanjelwe eStenga kwaDukuza enyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal. Lo mkhosi ngobaluleke kakhulu esizweni samaZulu njengoba ke ilembe labambe elikhulu iqhaza ekubumbeni isizwe samaZulu. Imvula ehambisana namakhaza ashubisa umkantsha ayizange neze bavimba abantu kuba baphume ngobuningi babo ukuzothamela umkhosi welembe obanjwa minyaka yonke eStenga kwaDukuza enyakatho nelendlovukazi uMthaniya. Ngalomkhosi uZulu bungaze iqhaza labanjwa isilo sakwaDukuza ilembe ngokubumba isizwe sikwaZulu. Lo mkhosi uqale ngokuthi ingonyama indlula mithi yamakhosi ehambisana nenkosi yamaNazaretha ohlangothini lwasebuhleni, inkosi uNyazi lweZulu kanye nezinye izihambeli beyokhuleka elibeni lelembe. Kube intokozo enkulu ukubona ubuholi bamaNazaretha kanye noZulu wonke nengonyama beyozithoba lapho kulele khona ilembe beyobeka imbali ezisho ifiso ezinhle ngomoya welembe lapha elilele khona kuba nalo libona ukuthi ngempela nanamuhla isizwe sakhe sisekhona, ubukhosi bakhe busekhona, usekhona ohlezi esihlalweni. Ukuza kwabo laphayana bekuyikusa inhlonipho kunodumo ehlezi kaMenzi njengengonyama okuyona esilapha nje silapha ngoba uye akhothama ngomhla ka-24 September waku-1828 uma ngaphosisi. Umuntu nje kakubuyile ubona isibusiso esikhulu ngoba nezulu layasho ukuthi kube usuku lwesibusiso. Kodwa kubaba wayekhona ngo-1954 uthi ayekhona amaNazaretha kwaba zinsuku ezintathu, kwaba usuku lwamakholwa nje onke, kwaba usuku lwamaNazaretha, kwaba usuku lukaZulu wonke, insuku zaze zabantathu ugujwa lo mkhosi ngo-1954. Ethula inkulumo yakhe undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal umnumzana uThamsanqa Ntuli unxusa umphakathi ukuba ungabukela amaphoyisa elwa wodwa nobugebengu obudlangile kuleli. Umbuzo uthi wena njengesihlangu selembe nesilo esiphezulu wenzani? Lisha kanjani izwe ukhona? Lisha kanjani lize libe ngumlotha nikhona? Buphi umsizwa benu manxa kumele kubhekwane nalemiga engiyibalayo? Omunye umbuzo obheke kithi sonke njengoZulu, uZulu wonkana, ekutheni sithule sithini nina besilo manxa izwe lisha, imngcele yethu isiphenduke intuba zongena nokuphuma kwemgulukudu nenselaboye zangaphandle. Kungani niyekelela amaphoyisa ayibambe ewodwa ekulweni nobugebengu eindaweni zenu? Ilembe nesizukulwane salo bakha isimomqondo esithi impi yakwaZulu ima ndawonye uma isizwe sihlaselwa. Ethula inkulumo yakhe uNomthebe wesizwe uthi kusemqoko ukuba kuvuselelwe isigodlo sakwaDukuza. Ngiyakuthokozela kakhulu sizwe sikaPhunga noMageba. Lokho kukhulunywa yuNyazi kuyusiko futhi ukuthi isigodlo kumele ukuthi sibe khona ukuze kube nendawo eqondile la sasikhona ukuthi senza khona amasiko ethu. Indawo esikuyo njengamanje nina besilo, yebo uhulumeni usibambisile, kodwa le ndawo inendawo yomsebenzi wayo okungama showground la kukhangiswa khona izinto, kanti isigodlo siyadingakala ukuthi kube isigodlo esiphelele kube umuzi wesizwe onakho konke, nala khona abantu abafisa ukukhangisa naba zokuvakasha bekwazi ukuthi
bevakashele khona. Nina besilo ukuhlangana kwethu lapha namhlanje ukukhumbuzana ukuthi ukonje singubani, sisukaphi, ukuphi lapha esibheke khona siyisizwe. Nina besilo ngingangeni olimini kakhulu ukushiya umntwana ukuthi kube khona indoda iguqule isibongo ithathe esikankosikazi. Nina besilo kuwonakala nokubhubha komhlaba lokho ningakuvumi. Ikhuba indlula mithi amakhosi iphinde yakhumbuza isizwe ngokwenzeka ngalolu suku. Ilembe lahamba mhla ka-23 khona lapho kwaDukuza waphuma umphefumulo waphuma mhla ka-23 ngebirthday yami waphuma umphefumulo. Lento ke ukhokho wami ayeyenza ukuthi ethi thathani isidumbu niyosibeka ey'ntabeni ukuze sidliwe amanqe. Nodingane isilo sasemgungundlovu sakwenza kushaka lokho, sathi thathani umzimba wesilo niyobeka ey'ntabeni ukuze adliwe zilwane zasendle, iy'mpisi, kuthiwa amavaji, amanqe. Wathi ngakusasa usuku lwanamhlanje umhla ka-24 isilo uDingane sathumela ibutho ukuthi alihambe liyobheka ukuba umzimba wengonyama izilwane zasendle sezikudle kangakanani. Ngiyazi ukuthi ibutho lathi malifika lafike lathola isimanga lafica izilwane zasendle zingasithintanga isidumbu senkosi zikhothamile eduze kwaso. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngingusiyabongwa kaDuma kwaDukuza. Kunxuswe komphakathi waseWinene eScott ukuba ke uqhubeke ubambisane nenhlangano yokwenziwa kwemvelo kulesi sifundazwe iEzemvelo KZN Wildlife ukuvikela ke iziqiwi. Isho kanjena ke lenhlangano ibungaza iminyaka eyama-50 kwasungulwa isiqiwi Winene Nature Reserve. Laba ke bathi ngaphandle kokubambisana nemiphakathi eyakhele iziqiwi ziyophenduka isidleke sezigilamkhuba. Umqondisi omkhulu wenhlangano yokongiwa kwemvelo iEzemvelo KZN Wildlife uSihle Mkhize uthi isiqiwi sabo esigubha iminyaka yama-50 sasungulwa iWinene inomlando omkhulu. Isibe nomlando omuhle kakhulu wokwazi ukunakekela imvelo nokukhulisa inhlobo ngokuhlukahlukana zelwane khona lapha. Owabe eyisikhulu esiphezulu ngaphambilini uthi mkhulu umsebenzi owenziwa kule ndawo njengoba isinjena manje uthi kwakunguqwadule. Because it had been very badly mismanaged by private farmers back in the early 1900s, and agriculture had spent millions trying to restore it because it was like a moonscape here. I mean, quite literally, there was no grass in huge sections of the park. Osesebenze iminyaka kulesiqiwi uthi usezuzela ukhulu. Mina la ngiqashwe ngo-1992 it was uParksport ngaleso sikhathi. So mina nje ngibenefite kakhulu. Umndeni wami ngiveke ngimncane la, ngikhulele la. Umndeni wami ngishadile, ngineyingane namhlanje seyikhulile. So ngokusebenza kwami la eWinene ngifake isandla nami emsebenzini, so ngibenefite kakhulu. Umkhize uthi umphakathi uneqhaza elikhulu. Umphakathi kuba khona kwale ndawo nabo ukuthi kubaleka ukuthi bakwazi ukuthi basizakale ngezinto eziningi abangakwazi ukuthi bayithole ngaphakathi esiqiwini, ngaba amathuba omsebenzi, kungaba ukuthi nabo bakwazi ukuthi bafike bavakashe bazojabulela ubuhle bakhona lapha ngaphakathi. Kodwa kubaleke kakhulu ke ukuvikeleka basinika khona umphakathi ukuthi le ndawo zivikeleke, kungabi khona ubugebengu obenzakalayo,
siyakwazi ukuthi inyama ephuma la sidayisele umphakathi ngentengo ephansi, abanye bakwazi ukuthi bazenzele amabhizinisi ngakho nje. So ukuxhumana nokubambisana nomphakathi kubaluleke kakhulu, but okubaluleke kakhulu ukuthi nabo bazuze ngendlela ebambekalayo ngokuba khona kweqembu. Kanti uMkhize unezezele wathi bafuna ukubuyisa isonzi salenhlangano. Ezemvelo ike yaba nezinkingana esikhathelini esiphambilini. Manje esizama ukwenza ukuthi sithathe yezemvelo siyibeke ezingeni lomhlaba la ibikade ikhona. Sinabantu abanolwazi olunzulu mayelana nokunakekelwa kwezemvelo abakhona ngaphakathi kwezemvelo, abawodokotela, abanye banama masters degree, ama scientists, odoctor njalo njalo, nama field rangers enza umsebenzi oyingqophamlando. Sifuna ke manje lokho ukuthi sikuthathe sikubeke ezingeni ukuthi kubonakala imisebenzi. Kancane kancane siyabonakala. Ngithemba ukuthi niyawabona ama statistics, i-rhino poaching yehleli phansi, iqiwe zethu zibiwe. Izindabeni z1KZN TV ku Ayanda Dube ngisevinen. Asithishelele etolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele kumbukelo ubukelo zona indaba ze1KZN TV nazi kuyihlokwana kwezona ehamba phambili osweni namhlanje. Ube impumelelo umgubho welembe kanti sibungaze iminyaka esasemtshezi. Isikole samabanga aphezulu isakhelwe ezakheni enhla nelikaMthaniya sibungazeke inyanga yamasiko ngokugqugquzela abafundi kuba bayazi imvelaphi yabo kanye nokubaluleka kokugcina amasiko abo. Othisha balesi sikole baveza ukuba ke bafuna abafundi uma sebeqhubekela kwezinye izigaba zempilo behlele beyazi imvelaphi yabo. Othisha besikole isakhelwe high school bathi lo mcimbi ubaluleke kakhulu ikakhulukazi kubantu abamnyama. Usizwe Makhathini uthi lokhu kuzolekelela abafundi ube bekwazi ukubona namakhono abo. Umcimbi wanamhlanje ubaluleke kakhulu mhlambe ngathi ekuthina sizwe esimnyama ngoba singabantu bamasiko namagugu. So usuku lanamhlanje besizobungaza lolo suku lolo njengoba liprior usuku lakusasa. So sithe ningana silibungaze ngoba kuyabalekelela kakhulu ekuthini baveza ama talent abo, babone nabantu abangama idols kubo njenga omenzi baningi njengababala abantu abakhule nabo ababukela kubo. So kungabi ukuthi sifocus ekufundeni kakhulu ngoba nayo imfundo iyadinga ukusubstitute ngezinto ezifana nalezi ukuze impilo nelokhunjana izoqhubeka. So nje sithe asilibungaze lolu suku namhlanje, simeme wonke umphakathi okhona osondele ukuthi uhlanganyele kanye nathi, and siyabonga nje kakhulu i-turn-up yezingane ukuhlonipha kwazo nomphakathi nje as a whole. Uqhube ngokuthi bayafisa ukuba umnyango wezemfundo uyigqugquzela imicimbi kanjena ezikoleni. And siyafisa ukuthi Department of Education ungayigqugquzela into efana nale ngoba mangakhuluma nje kahle umenzi uphuma khona la ekhaya, usuke khona la ekhaya, simsupport as a school as othisha up until afike la khona. Ingakho namhlanje sakhumbule sabuya ukuzogqugquzela osisi bakhe nobhuti bakhe nesikole nje sisonke ukuthi izinto zamasiko zibalekile nomculo wesintu njengamanje ake sifocus kuwo kakhulu ngoba iwona osakhayo nonomlayezo kakhulu einganeni nasesizweni nje sonke. Ngiyabonga kakhulu. Kanti omunye wothisha uthi lo mcimbi uzolekelela abantwana bekwazi ukukhumbula amasiko abo. Njengomenzi nje umntwana wethu ofundela kuthina wathuthukiswa ngekhono sesibonile nje ephiwa nesipho sesigince kuyisona aqala ngaso ukubonisa italent lakhe. Nabanye ke sifisa kakhulu lokho ukuthi akuseyona umntwana ozogcina ephasa incwadi kodwa omunye umntwana uzothuthuka ngetalent lakhe aliphiwe uJehova. Sikholelwa kakhulu kulokho ukuthi simase othisha siphika italent lomntwana nomntwana uthi nakho kuzomsiza lokusiyincwadi kuphela ezomsiza kodwa ngetalent lakhe nangekhono lakhe. Siyakholwa ukuthi ukuqhubeka kuya phambili nje bephathe kahle kangaka kulolu suku namhlanje. Uthisha omkhulu sezobavumela bebuyele bengene bebe ingxenye yama culture la sizobona khona kahle ukhono labo sikwazi njengothisha ukubalekelela ukulekelela abazali ukuthuthukisa isizwe sakithi, ukuthuthukisa indawo yakithi la ezakheni la kwa uMnambithi kanye neKZN neSouth Africa iyonkana. Siyabonga kakhulu ukuthi ninathi namhlanje ngalolu suku olubaleke kangaka kuthini. Nakusasa ke usuku olukhulu la sigubha khona sonke amagugu ethu. Kuyigugu lethu ukuthi abantwana bethu beyigcine behloniphekile bephume kuzo zonke izinto ezibakhubazayo empilweni njengama drugs njengotshwala.
siyafisa ukuthi bebambelele kakhulu emfundweni, bebambelele kakhulu ekukhipheni lokho kwamagugu abo nasekugcineni kona ngesikhathi sonke. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisezakheni eMnambithi. Amalungu omphakathi aseveze ukuba ke uma kwenzeka betholakala benecala laba basolakala kwinkohlakalo kufanele umthetho udlale indima yawo. Lokhu kuba kusho njengoba kuqhubeka uphenyo lwekhomishana kaMandla ngemva kokuba kukhomishana amaphoyisa KwaZulu-Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi eveze ukuthi ke iningi inkohlakalo eyenziwa izikhulu eziphezulu ngokuxhumana nesigebengu ezithinteke emacaleni abucayi ukushushumbisa kwezidakamizwa kanjalo nokuhlakaza kophiko lweProvincial Task Team KwaZulu-Natal. Umuntu mhlawumbe aqala kubalule ukuthi umlando siyasiwethembe ngoba usikhombisile umlando ukuthi ama commission la eSouth Africa ayawenza umsebenzi kudliwa imali ezinkulu kepha ekugcineni kuthiwa ama recommendations are just recommendations kungabibikho oboshwayo kepha imali zabakhokhi bentela izisuke seyisetshenziswe ezinkulu engabe ithathwe zawufaka lapho okufanele kube khona izinsiza kulena ke kaMadlanga umuntu unento ethi umlando uzoyiphinda icommission nje ezokwenza kepha akukho ozoboshwa ngoba kwasekuqaleni ibicacile lento uNdonga umkhwanazi umuntu nje aqale ashaye ekhulu ihlombe ngokumbonga ukuthi ayithande South Africa uveze bonke ubufakazi obuphathekayo obubonakalayo ukuthi kukhona abantu ade bengenelela ekusebenzeni kwamaphoyisa begxambukela obekufanele nje ukuthi kube khona ama-hawks nalabo bakwa prosecution abakwazi ukuthi babophe kuvele kuboshwa abantu kunokuthi kuthathwe le mali ithathe iyomoshwa lapha kuMadlanga commission ngoba njengamanje kuyavela ukuthi kuningi ebesingakwazi obekwenziwa masibuka nje lapha ko Richards Bay ko RBM amathimba afakwayo lapha ya kuyovikelwa iprivate company ngama resources kahulumeni okukhombisayo ukuthi basenza i-deep state lokho kuthiwa i-deep state inkulu inkohlakalo nerot ebivela ingaphansi uzobuka ukuthi nanka ama-docket awu-121 owabonayo ukuthi abeshushumbiswa efihla ngoba ezoveze okuthile okuthinta ukubulawa kwezipolitiki amakhosi nezinduna kule ya PKTT ebikhona okuvelayo ke manje ukuthi ngoba esekhona ama-docket sesiqalile siyabona abantu bashushiswa khona sebevelile enkantolo esinethembe elikhulu ukuthi lo msebenzi omkhulu okuyinikela nokudela impilo yakhe okwenziwa uNdonga angeke kuphelele emoyeni njengethukuthukU zenja kepha kuyofanele ukuthi njenge South Africa sibone ubulungiswa nejustice ithatha indima yayo abantu kumele baboshwe akukho nje okudlula lokho cha ngiqale ngokuthi akunalo ithemba lokuthi abantu bazoboshwa eSouth Africa ngokweMadlanga commission ngoba sokunama commission inqwaba asake abakhona eSouth Africa singawabala nje sibuyele emuva so wa check bese check ama outcomes awo ukuthi ama recommendation asuke enziwa i-commission aya implementwa yini so i-history ikutshela ukuthi ama recommendation asuke enziwa ama commission aseke abakhona eSouth Africa asikaze sibone nomuntu oyedwa eboshiwa as a result of i-commission. Therefore mina angitrust i-commission ukuthi ama recommendations ayo noma ingayenza ama recommendation but I don't trust ukuthi abantu kufanele bathathe inyathelo ngabantu abasuke be implicated kuma killings bazoboshwa yini so esingayisho nje njengomkhonto wesizwe kubhlungu lokwenzakalayo ngoba kusho kona ukuthi umthetho eSouth Africa uyidlala indima yayo noma ukhethi bani mina ngokubona kwami futhi nginethemba lokuthi umkhwanazi mangabe sekuqediwe nje kwenziwa yonke ama-investigation labantu laba asebabalile bazoboshwa kuwukuthi-ke ngoba siyazi sonke ukuthi umthetho wase-South Africa unjani nesystem nje isiyonkana nanokuthi ekubaleni kwabo kubalwa abantu abaphezulu kuphela before besingakaze sibone abantu abaphezulu beboshwa futhi begcine besiqeda nje sonke isigwebo sabo so siyafisa ukuthi masiqediwe yonke into umkhwanazi ekhiphile ubufakazi kwenziwa ama-investigation baboshwe mhlambe nathi si-youth la eSouth Africa sokhululeka sikwazi ukuthola nemisebenzi sisebenze ngoba kwayimanje kuyabheda because uthi uyafika ngala kuthiwa kufuneka i-qualification ukuthi sihambe seyikoleni sifike sifunde masiqeda ukufunda futhi asiqhashwe so ngiyathemba ukuthi bazoboshwa and eSouth Africa nje yonke into izolunga i-commission isebenzile yona but i-justice system yethu it's failing as eSouth Africa lokho sonke siyakwazi so I have ama-doubt ukuthi yona izohamba iphelele emoyeni because iya-manipulator i-system yethu yaka-justice so noma kanjani yena umkhwanazi wenzile umsebenzi siyabonga but inkinga ile justice system yethu which can let him down. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu.
Asiphinde sikwamukele mbukelo usabukele zona ke indaba ze1KZN TV sikhumbuzo bakuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Ube impumelelo umgubho welembe kanti sibungaze iminyaka esasemtshezi. Ngesibheke ngosini yezomnotho. Rand lakuleli belu 17.96 maqhathaniswa nedola lasemelika libo 24.11 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 20.97 maqhathaniswa neeuro igolide lona belu $3,374.12 ounce wolongahluzo wona $70.36 umphongolo. Kesibheke ngosini ezemidlalo. Ziqhuthane amakhizane zasemakhaya ngesikhathi ke kuhlelwe imidlalo yebhola likanobhutshuzwayo iRaydon Cape Sports Tournament lapho ke kudlalelwe ke istake sika 20,000 amarandi iReal Tigers imuke nesamba sika 7,000 amarandi muva kokushaya ke amanye amaqembu kulemidlalo ebibanjelwe ke esikhundleni zemidlalo zasemathuneni eMorrison ngaphansi komasipala waseMzumbe. Abaqeqeshi bamaqembu ebhola eMzumbe athi iRaydon Cape Sports Tournament ebihlelwe iqembu lezepolitiki NFP ibonise ukubaluleka kokuba khona kwezindawo zokudlala abantu abahlala ezindaweni zasemaphandleni nokubanikeza amathuba okuzigcina bematasa. Sinama team awu10 adlalayo namhlanje. Isho namhlanje soba namagame awu5. Eksizini ngingasho kuningi kakhulu ngoba phela siyazi ukuthi ingane ziyadinga ukuthi zidlale, ziyadinga futhi ukuthi zihlanganiswe ndawonye la ezizokwazi ukuthi zibonakale nazo namathalent azo ngoba ingane mabe zingasakwazi ukuthola amathuba okudlala, ingane zigcwala emigaqweni zenza izinto ezingafanele ngabe ziyazenza kanti makwenziwe izinto ezikanje zanda emphakathini ingane zonke zigcina sezazi ukuthi ngigude nini zizifake kwindaweni ezifanele ngabe zingena kuzona. Umunye udlala irap na angangena ibo le nto leyo, so nje ithuba elihle kakhulu leli for thina neingane zethu ezikhulana laba abadlalayo. Baqhube bethi le mali yesiteki izolekelela kakhulu mekuqala ileague. Nje ubona ukuthi iground lethu likanje sisemakhaya iyona disadvantage enkulu kakhulu ke nje ukuthi sikemakhaya izinto eziningi zikude nathi einsizeni zokusebenza yabona amanethi ayahlupha abhobokile amabhola siba nawo alimali kuthatha isikhathi siphinde sibe nelinye ngoba yena imali asikwazi ukugenerate imali yokuthi sikwazi ukuzithengela izinto. Kuphinde kuzoba amajizi amakhokho ingane ziyathanda ukudlala abazali banazi imali zokuthenga amakhokho ayabiza amajizi ngokunjalo izikhulu ziyathanda ukuhlanganisa ingane kodwa uthothi isikhulu asinawo amandla okuthenga ijezi futhi, so kuningi nje singakubalula kodwa ke sibonga ukuthi namhlanje nango iNFP isifikele nento kanje ezosisiza ukuthi kusasa masiqala iligi sazi ukuthi ama team anejezi, ama team anamabhola, ama team futhi anemali yokuthi athwaleke iligi isiyophela. Khona manjalo iqembu leNFP lichaze kabanzi ngenhlosongqangi yale midlalo. NFP namhlanje kunemidlalo ehleliwe ebizwa ngeRaydon Cape Tournaments ukuzohlonipha owayeyiqhawe leNFP ongasekho emhlabeni. So imidlalo yanamhlanje imayelana naloko ehlelwe usihlalo weNFP unkosazane uShinga ukuthi afuna ukuthi abantu nje babe uvazi, so wenzela ukuthi iyouth iqoqane ndawonye nokuthi igama lika Raydon Cape uRay lihleze likhona njalo abantu bangalikhohlwa. So sikwenzela okunamhlanje ukuzokhumbula yena ukuthi neyouth ayisondele eduze. Into ezowina la inkulu kakhulu istake nje esibekiwe esa 20,000. So sibreakiwe ke ngendlela ebreakwe ngayo ngoba kuthe ngokubukeka ukuthi no imidlalo ekhona it's like a friendly match, so wonke ama team kufanele ukuthi ajabule. So kulo 20,000 obekiwe u5,000 kwathiwa uzoya esikhwameni bese kuthi u15 iwona ke lo ozobreakwa kuhlukaniselwane ngawo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1KZN TV ngibika ngisemzumbe. Nasikisimo sezulu sakusasa esingalindeleka.
Bukelize yaguqa bese kuphathele zona nosuku namhlanje. Mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.